ukubuza leli gama lika Slender by nature liqhamuka kanjani? Oh wow. Azi kuzomela ngithuka ukuchaza but-ke ngicela ukuthi nginabe yabo. Noma ngiyenze ibe mfishane because ngenxa yesikhathi bakithi. Okay, kwakuyi-birthday kamnganami kwaku-August. Sisenye indaweni ekuthiwa ise-Point la eThekwini. So umnganami kwakuyena yedwa intombazane ehamba nama-gay. Uyazi ukuthi intombazane engazwani nezitabane shuthi iyathakatha. Because shuthi nenhliziyo yentombazane yabo. Shuthi kunomfana esahlela etafuleni kukhona iphuzo namahabli yebo. So lo mfana sonke siyitabane sasimfuna. Okay, umfana ke wagcina ewino yimina yabo. Shuthi ngathi shwi nomfana ke yebo senze into ezi-right for mina naye. Ngathi mangiyaboya sekune crowd sengiyamenyeza bo sebengibiza the small dangerous dinosaur. Beyichaza ke bo bengibuka because ngimncane yabo but babenga expectile ukuthi ngenza into efana ngale ngawena umfana obaba ngale yandlela. Ihlazo and bekunalento ukuthi emakhaya kwenza imicimbi abafana bayese phashini koqhathwa into engangikhala into engangibaleka ngangingayifunde yonto ngangizwa ngiyahlukumezeka mangisuke ngimile nalezi zinto angazi ngizokwenzani bayangishaya ke manje yabo Sebekushaya wenza lutho. angenzi lutho ke manje kuthiwa ngile ngabo ngibeke phansi ngikhaleke Kondawana le ukuthi ophothom onjani overse onjani then otop onjani. Okay. Kule 3 ngizoqala nje ngebottom imina. Ilo umuntu osifazane olalwayo. Okay, ophothom Uyalala. ongowesifazane olalwayo. Yes. Sanibonani, igama lami ngo-Anathi Sibonga kaSibiya. Kanti ke engidume ngalo and abantu abangazi ngalo bangibiza the small dangerous dinosaur, slender by nature not by disease. Mana ngicela ukubuza leli gama lika Slender by nature liqhamuka kanjani? Oh wow. Azi kuzomela ngithuka ukuchaza but-ke ngicela ukuthi nginabe yabo. Noma ngiyenze ibe mfishane because ngenxa yesikhathi bakithi. Okay, kwakuyi-birthday kamnganami kwaku-August. Sisenye indaweni ekuthiwa ise-Point la eThekwini. So umnganami kwakuyena yedwa intombazane ehamba nama-gay. Uyazi ukuthi intombazane engazwani nezitabane shuthi iyathakatha. Because shuthi nenhliziyo yentombazane yabo. Shuthi kunomfana esahlela etafuleni kukhona iphuzo namahabli yebo. So lo mfana sonke siyitabane sasimfuna yabo. So kwakune competition yabo. Kanti nangaleso sikhathi kudume lengane ekuthiwa le yenze kama emdube yabo leyo ngane le yes. So ke umfana ke wagcina ewino yimina yabo. Shuthi ngathi shwi nomfana ke yabo senze into ezi-right for mina naye yabo. Sayenza ke lonto e-right. So ngathi mangiyaboya sekune crowd sengiyamenyeza bo sebengibiza the small dangerous dinosaur. Beyichaza ke bo bengibuka because ngimncane yabo but babenga expectile ukuthi ngenza into efana ngale ngawena umfana obaba ngale yandlela. I understand into engizayichaza. Okay, no ngiyakuzwa. Umfana omwina umfana o straight noma umfana gay naye phela mhlawumbe efihlile. Yes. I'm not sure kodwa ngingasho ukuthi wayifihlile because ngoba saqhubeka saxhumana kuphelelanga ngokuthi mhlawumbe kwabe into yobusuku but saqhubeka into ethu ayenze ifihlile. I understand. Shothi singasho ukuthi after 9 ilaba nje abazi ukuthi mhlawumbe emini bayasidelela bo kanti ebusuku bayasithanda bo bayasenza funa something thing. Oh okay, no hayi ngazi ukuthi indaba yethu ithi iqala nje bejula no ake singajuli kakhulu ake siqale nje mhlawumbe la ngiya-understand ukuthi le mpilo oyiphilayo impilo enzima and futhi abantu abaningi
uma benibheka abantu boba banidelela. Yes, So yes. mhlambe engingaqala mhlambe ngifisa ukwazi ukuthi wena uzidiscover nini ukuthi ugay, uyibona nini and uyibona kanjani ukuthi awukho normal njengabantu bonke abesilisa wena? Oh, Nkosi yami, okay. Ngizoqala nje ngiqale la ukuthi ngiyibona nini kanjani, ngizamukela kanjani nokuphila nabanye abantu emphakathini kwi-community. Ukubona kwami nga-realize mhlambe I was doing grade 4, 5 lapho, yabo. So ngangenayo la communication engangiba nayo nentombazane ayifani communication engangiba nayo nomfana, or indlela engangibona ngayo intombazane ngangafani indlela engangibona ngapha. Mangibona intombazane ngangibona nje umngane, usisi wami nje, yabo, ungenankinga. Yayingekho lento yokuthi geza abafana bodwa amantombazane odwa bo. Mina nje ngangithanda futhi makunjalo ngangithanda ukuthi ngiyohlala namantombazane, ngoba ngisho edeskini engangihlala kulo esikoleni ngangihlala nentombazane. Mangihleli nomfana nje ngangingakhululeki, nohlamba ngangakhululeki ngalendlela ukuthi mhlambe ngizizwa ngihlukumezekile nje, yabo. Ngangiba nalokho but ukuthi ngangisayingane yabo, yazi lento esikoleni ukuthi so umuntu wami lo, yabo, leyo nto. So ngangibaleka gcina kufika kuleso simo, and my primary abantu abaningi babenga-understand, yabo, nami ngangaka-understand ukuthi kwenzakalani ngami, yabo. But sikuthe sihambe, okay. So wena bekuthi uma ngabe abantu bethi umuntu wami lo, wena bekungenzeka ukuthi umuntu wami ukusho owesilisa? No, ngangisho nje emfaneni, ngangasho intombazane because manje ke ayingeke, yabo, bethathe sokudlala ke kodwa bagcina sebeyinothisa vele kubengeyesa isitabani ngikhale ngoba ngangavumi, ngangafuni ukuzwa umuntu engitshela, yabo, because nami ngangayi-understand. But sahambe isikhathi ngangena e-high school, mangithi ngiyafika khona ogabhadi abangaphezu kwami abenza o-grade 12, khona ongqongqoshe bey'tabani, yabo. So high school ke manje sengise-high school ufuna uthola manje abanye abamagay nabo? Yeah, sengiyabona manje ukuthi okay nangu mina, ngiyibona leyo nto, sengiyayibona ngibuka ukuthi okay nangu mina, yabo. Nama-feeling high school wafica high school bengamagay angafihlile. Yes, bo, bayikhulele bayiphaphele nje, yabo. Ngilokho ngibabuka nje, yabo, ngisho ukuthi no, yabo, lo uyimina. But kodwa lapha kunalento ukuthi kanjani, yabo, ngingaka-understand na kahle, okay. Na befika nje bezosibona seyingane za grade 8, yabo. Kwakhona nje sengiqonda sathi yabo lo mngane bekhuluma bodwa athi hayi ngimbekela nje izinyanga ekhona la esikoleni uzongibuza. Yabo nje kwahleka eklasini, yabo, kwayileyo nto. Okay, sihambe isikhathi. Ngiyezwe ukuthi into iyakhula ngaphakathi. You know, like bayangirecruiter kulento yokuba gay. But mangabe ngibona abanye nami ngithola ispace, sekumele ngibe nendlela manje ukuthi ekhaya ngizophila kanjani, esikoleni ngizoba umuntu onjani. I understand. Because ekhaya ayifuneki lento le, ke ngibone noma kuvela ko TV, yabo, bayikhuluma kabi, bayamukeli. Yes. So manje nakumina ngiyabuka ukuthi wathi ifisile egcekeni kuzokwenzakalani, because mina ubaba sengikhuluma ngobaba, indoda yomZulu leya. I understand. So nje impilo yangaba lula, angifuni qamanga. So esikoleni nje ayikwaya sekuvalela uJune, sesibuya ngaThemeleland la, ngabuya sengiyinye into kade ngivakashile la, kodwa ngivashe khona sengifica nje, yabo, sengiyayibona lento ukuthi hayibazi lento ade ngibona ngalesikole nathi la, ade ngibona emakhaya nathi la, yabo. Hayi ngibuyele emakhaya, hayi nje nasekhaya bayaqala manje sebengibuka ngendlela bayangithethisa, ngiyashawa, ngajethwe ngumfana mina sukenza lento engiyenzayo. Ayingezwa umshini ke mina ke, ngezwa umshini ngafuna ukutshelwa ngami. Njengamanje usuqala ukuyithola manje ukuthi kahle kahle ngubani mina, usuthe kufana nengane, ubona ingane mangabe ufisa into ethile, bese mhlambe ngifisa imoto eWmercedes ekuhlobo oluthile, ngiyibona ibe yodwa, bese ngishintsha indawo, mhlambe noma ngisuka ekhaya ngiye edrobheni. Mangifika edrobheni ngizofika ngiyibone ziningi lokhu iqhamuka enxa ukuthi le moto senginayo ekhanda, so sengiyayinaka. So nawe
usuke ekhaya wavakasha uthi uma ufika wasufika wayibona isiningi lento ikhula kahle kuwena manje wayiqonda ukuthi kahle kahle mina into ekhona leyesinango mina bese ngiyibona ngisho ukuthi lo yimina kube khona futhi engisibonayo ngisho ukuthi mina ngithanda lo ya nango i-role model yami, understand? Yes. Kwamele ke manje ukuthi ke ngisuke emakhaya because babebona sengathi lento le ihlazo and bekunalento ukuthi emakhaya kwenziwa imicimbi abafana bayese phashini koqhathwa into engangikhala into engangibaleka ngangayifunde yonto ngangizwa ngiyahlukumezeka manje mangisuke ngimile nalezi zinto angazi ngizokwenzani bayangishaya ke manje yabo sebekushaya ukuthi awenzi lutho angenzi lutho ke manje kuthiwa ngile ngibonke ngibeke phansi ngikhaleke decide ukuthi okay akambe ngeThekwini mabe ngiseThekwini wathola ukuthi hayi ke bayothi angibe mo njengoba nginjena nje namhlanje. Yes, ngiyakuzwa. Ngafika ke eThekwini kwanzima nakhona ukuthi umzali angamkele because lapha ekhaya ngihlala ne-stepmother nobaba. So kwazima lethe ukuthi uma angamkele nakhona but akusafani but sekulula bo kwahamba wagcina wawo because manje ukuthi kahle kahle awusiyo lento abacabanga ukuthi yes kwaqala ukuthi ngizamkele mina lokho ngangikwenzela ukuthi noma ngabe umunye umuntu wenzani kumina kungazweli kakhulu because mina sengizamkele sengiyazazi ukuthi ngoba okay mhlawumbe ngibuze nje la kuqala kukhona omunye umuntu mhlawumbe ozokubuka la naye unenkinga efanayo but akakazi ukuthi yena uzamukela kanjani wena kufike kanjani ekuthenini uzamukele iziphi izinto ungathini obuyibeka ekhanda ukuze uzozamukela ukuthi mina ngiphila lempilo ngoba abanye ukathi into ethile afuna ukuyilwisa athi mina ngisiyona. Okay into engamele yenzeke ngathini because angihlambe ake ngichaze side lami ndiba singachaza before ukuthi ngabonani ukuze ngibone ukuthi mina ngelo hlobo ekutheni ngizamukele ngahlala phansi ngayitshela ngathi mina ngistabane ngayibuka esibukweni ngayitshela ukuthi mina ngistabane mina angisoze ngachazwa umuntu wesifazane angisoze ngalala nomuntu wesifazane. I understand impilo yakho yonke nje angisoze nangebhadi ukumshela khona no angisoze futhi ngakwenza lokho no sengisho ukuthi before awukazi nje kwenzeke ukusukela umncane kuze kube imali akazi kwenzeka ngakuzama for lokho ukudidisa but akulunganga kwaba into ephelele emoyeni akulastanga. Yes so nje ngamchaza mfethu uzama uhlala phansi uyitshele wena uzamkele wena kuqala noma ngakuthiwa uqhamuka umuntu lapha emgwaqweni ezokutshela isitabane umtshela ukuthi okay it's fine ngesitabane wena uzokwenzana ufuna ukungilala noma wena ufuna ube isitabane nawe yebo nje iba zitshele wena iba nesibindi kwena ngaphakathi melana noma ngabe yini obhekana nayo uyitshela uzenqoba uma isitabane impi nempi kumele inqobe because wana abafana abahlonipha isitabane esingakwazi ukuyimela sengikhuluma abafana aba straight abasihloniphe so kumele uhloniphe wena uhloniphe nabanye abantu uzamukele wena uphinde wamkeleke ekhaya kini ngoba ayikho into ehlukumeza njengokuthi uzamkelile wena umphakathi ngaphandle ukwamkele kodwa ekhaya awukwazi kuba free ngalendlela ngabe ofree ngaphandle yabo le nto. Yes so njengamanje since ekhaya kade bengayamukeli le njengamanje sekunjani manje nje freeway ngiyakuzwa sisemall nje sibangena bayaphuma. Okay ake ngibuze la ngiyakuzwa uma ukhuluma awulisebenzisi kakhulu eligama lokuthi ugay usebenzisa kakhulu lokuthi isitabane so angazi noma mhlambe ngoba sengijele kakhulu ngiyabona ngathi umuntu uma umbiza ngesitabane uyanyanya ncamela ukuthi umbiza ngokuthi ugay. Mina afuqa mamanga bandla nje anginankinga nalo but yesikhona umuntu mezolisho ethi yena sitabane
kwakuba buhlungu kakhulu ukuqala but kwathi sekufika la ngitsho because no vele usho into engiyiyona so man yes lona ukufika emadlebeni kwalo libhlungu yabo so angiboni uma engathi gay noma engathi sidabane into eyodwa so manje kuzokwenzana emuphi umehluko ozokwenzeka ukuthi liphuma kabuhlungu vele gcina kusibuhlungu uma ngabe umuntu ezolisha liqondisile yes but mina nginankinga noma ngangibiza nje ngithi hayi okay because usho into engiyona sengizamkelile no ngiyakuzwa ake sithi njengamanje sinomuntu lapha ngasekhaya uyise sidabana yes kodwa manje akazazi ukuthi uyisona siphi ngiyangezokuthiwa kuhlukene ukuba isidabane khona aba bottom aba top aba verse ungakwazi mhlawumbe ukumchazela kuleyo ndawana le ukuthi o bottom onjani o verse onjani then o top onjani okay kule 3 ngizoqala nje ngebottom imina ilo muntu osifazane olalwayo okay o bottom uyalalwa ongowesifazane olalwayo yes okay then top ilo indoda okuyena olalayo akwenzeki yena alala no okay then lona wesithathu lo wesithathu ke ubhanqa laba bobabili ukwenza konke like ukuthi abantu abawuthiwa bathandanayo uzomlala naye nalalana kahle verse into kanjalo okay which means o verse kumele athole umunye o verse ukuze into yabizwa hamba izobalance ngoba manje soxabana ngempela ukuthi ngeke ukuthi uverse uzohlangana nomuntu mhlambe obottom top emva kwalokho kumele kuneliseke oyedwa yes abanye abanankinga but abanye baba nenkinga ukuthi hayibo indaba manje wena yabo ufuna ukwenza ngalendlela ngiyathola then ke bese kuba khona lo nokuthiwa ke ungapha esifazaneni aphinde futhi abe ngapha lokho kubizwa ngani bisexual olala nabesifazane aphinde ilona umhobho lo ke lo nganeliseki yes akaneliseki phela short mazoyishaya ngapha ishaya ngapha understand okay no angisho ngapha kodwa nje mina angisoze mhlawumbe phandle maye ngifihle kodwa umuntu mase ngitshela wathi bisexual angiloko ukuthi ngilale naye because ngeke uhambe uyodla lapha intombazane ephinde futhi uzolala nami wesiphathi labantu bayafuna ukuthi kuphinde kukhothe nemphambili yabo then kumele ngiphinde ngibuye ngizokhotha ngahlamba adolane intombi yakhe understand so ngiyakuzwa mina ngiyaunderstand okay mhlambe ake ngithi ukubuza umbuzo change ukuhluka kancane yipi i-bad experience usuke wanayo selokhu nje waqala ukuhlakanipha wazamukela ukuthi gay yipi nje mhlambe into uthi lena ke i-bad experience ke empilweni yobugay okay akanjani awuthi mhlambe bese mhlambe mhlambe uthola umuntu mhlambe wakuhlukumeza ngandlela thile ngoba mhlambe into kanjalo wavelwa ichaza okay ngisangajola nomfana I obsessed ngami and the relationship yethu toxic ngalendlela ukuthi kwafika lethi mase kumele sihlukane kwakumele kube khona umuntu ufayo okay umfana ujola naye ugay vele naye yes okay wayeyitop and akafihlile ukuthi akafihlile okay yes sajola bo nje kwa right ke shothi kwenzeka angazi ngeke ngisho ukuthi kwenzeka noma kwenzala angazi ukuthi kwenzalani wadomwa yini wahamba waya kwenye club ekuthiwa Pride of Durban ela eThekwini ku field amagay so but ukuthi kuphoqela ukuthi nginabantu abagay kuphela but ukuthi thina abantu abagay sibe free khona because laba amanye siyahlukumezeka bo yeah yes so hamba khona ke sungangekho mina
Shothi hamba nomngane wakhe benza izinto zabo ke wangishithela khona. Wabuya ke endlini ke dakiwe ke. So wangilokhoza kalokho ukhala ifoni ngathi ngiyakhola igama lalesitabane lesadinda so shothi ngeke ngikwazi ukubiza igama lomuntu. So ke ngi-answer shothi ucela bani ngithi uba wena athi hawu mfethu mina kade nginaye izolo kephi how ayingeke ngibale ifoni ngimlinda avuke khona azongichazela kahle yabo. Ayike avuka ugayi ke angichazele ukuthi hayi kanje ngithi pho lona ethi ngiyaxolisa nje yabo angichazele into engachazeleki yabo afuna ungi-understandisa into angena lo muntu avela understand yabo. Ngambuza ukuthi angikwenelisi yini mina ke ngingedwa ngisukazi uyongichithela and ngathi aziphutho lenzile uzongichithela nomuntu onganginyisi nama ngekho muhle but isitabane ozongichithela nasenje sho siyanginyisa yabo. Uyazethemba hayi ngiyazazi ukuthi angekho muhle bo angibukeki mhlambe ngifeminine njengalezi ezinye nalama-gay yabo but nami nginendawo yami engizazi ukuthi yabo mangithintela showcase. Yes. So manje lona wayekuchithele naye ngiyena umuntu omnqenayo. Akuyona into engimnqenayo. Into engangayenza nje ukuthi ngangamcelela ama-donation ukuthi axhase kabe right. Okay. So kufika kanjani ekuthenini kuze kuthiwa njengamanje ke akube khona ufire? Kwafika la sekutheni khona eselokho nje ukungijethela kakho sekulokho ngihambe ngithola ku Facebook yabo. Bathi no azilozo ngijwayela kabi. Ngahamba kwi-club ngangobo MC yabo. So ngahamba nje ngamtshelile. Shothi wathabuya emsebenzini endlini yakhe angikho ngicinga endlini yami ekhaya angikho. Bamtshela ukuthi ngiyephi. Ngithi ngiyafika qhamthushu. Ngibona umuntu asengidonsa. Ngicela ukuthi uzongidonsa phambi kwabantu. Ngiyabhizi la. Usemsebenzini. Yabona ngibhizi uzongehlisa isithunzi. Kahle kahle. Hayi ngibe ngicishe mic ngiyibeka lapha kwa DJ ngiye kuyena. Sihambe sithole space hlwange impama ngathi maye ngeke ke shawo indoda kwamina ke phela ukuthi ngesitabane ngabuye sixoxe ngesinye isikhathi ngayiphindisela ngoba angifuni ukuthi abe nalento ukuthi yena uzoshaya mina. Yes. So yena wayesebenzisa ukuthi uyindoda over wena. Yes. Kanti phela nami akusho ukuthi ngoba nangesitabane mhlambe yokete etabene no. Imizwa yami etabene. But nje umzimba wendoda singabhekana nje men to men ngikushaya futhi singabe indaba zalutho. Wasusho ngathi usho mina. Okay, fast forward. Ngalokho zakhe. Hayi ngamdiscipline ngangabuyela ngaphakathi. Obehleli la engilindile. Kwathi kuvanjwa bese ngichazela ukuthi hayi requesta ke manje sambini. Ngathi angizwanga. Requesta wena futhi. Requesta mina ufike nami la. Wathi bengize kweni ngathi bengakubudgetele mina. Ngangirequesta ngangena emotweni ngangihamba wasala ngabona ngaye endlini ekseni. Ayike wabona naye ukuthi ayisekho lento ngamhlalisa phansi ngamchazela. Kanti ngakhona kokuqala futhi ngangilonge ngimchaze ngimbuza futhi kwenzakalani nini wrong yabo engayafuna ukuba open. Hayi ngafela ukuthi ayimfethu ngimtshela ngimhlalisa phansi ayimfethu benginalo izenzo zakho ziqedile. Manje kubuhlungu ukuthi ngizothandana but imina okhathalela uthando lwethu. Uyayibona leyo nto. Kubuhlungu wena nje awixa wena wazothi ungihlukumeze nje. Amchazela manje ngichaza ukuthi ayihlukane wabefuna nje ukungiqeda. Ufuna ukuqeda uyalwa manje. Uyalwa manje ngichaza ukuthi ngiyahlanya ayikho le nto ngamthembisa nje ngathi yes ngakuthembisa. Angichaza ukuthi afethu wathi siyakude ngathi yabo la sathi siyakhona sesifikile ikhona la njengoba ngithi siyakude sesifikile ikhona la sekufike egcineni nama ayikho into engayenza. Kwabe ngilisa ke nje mangekho mhlambe endlini ngithi ngiyengena kune notes engibhale yabo le mfana wayengekho ka right ekhanda so waye too much engibhalela ama notes engisabise ngitsho sahlukana nami uzobona lo thandana naye ngizokugcwalisela nesifebe ngithi ayibo yabo nje
sengimblokile ke nalapho ngabona ukuthi abolo uzonginika inkinga sema ngisuka lapho khomunye umfana engishayela nje ngathi azini ngoba vele ufuna ukukhipha lo ngaqoma lo ngamqoma kade ngiqome ngosuku wrong afika lo angeke ngisho ukuthi noma usuku wrong noma usuku right I'm not sure afika ke lo afika nje lapho sihlalele endlini futhi sibukela imove ngilo girl nje obhincela igown mfana uhleli ngetrunk la endlini ngathi kodwa shembe wanokha wangena homa hayi kwashuba ke nje manje uphoqa ukuthi hayi ke kumele ngisolve le nkinga ke ngamchazela ukuthi ngicela uphume ushiye lo mfice la ngizoxoxa naye nawe ngeze ngikhuluma nawe nalo la endlini ebengibangela isicefe engibuza ukuthi kanti mfethu kwenzalani ngithe nje ngathi yewena bezwe yimina ngithi la cela ukuyilungisa ke mina lento ngiqede ngangigqoka ngangishona kulo mchaza ukuthi wena nawe mina nawe nje ayisekho into ehlanganisayo kwangathi ngenza wesinto hayi mfana ke nje decide ukuthi nathi ngigoduke ngemakhaya bashiye bobabili la phela lo akahlala akahlali around yes ihlala nje kwenye indawo wayefika ngoba ngimbizele decide ukuthi ngigoduke ngemakhaya ngamblock ngathi sengiyabuya ngasekho ke so kwaphela kanjalo ngasiphindana safuthi sabonana nje kuzobe namhlanje athi wesibili lo nyaka into eyenzeke nje maduzane into yamanje ngiyakuzwa so ake mhlambe since sikhulumile okuningi sesikukhulumile nesitwa sakho ukuthi ngiyasizwa mhlambe yini into ngathi ufisa ukuyitshela abantu it's either umuntu ogay noma mhlambe umuntu ongekho gay umuntu ocabanga kabi ngomuntu ogay nomuntu mhlambe ocabanga kahle ngomuntu ogay yini othi ngifisa nje ukuthi abantu bayazi ngempilo yokuba gay okay ngingathini ngiqala nje kumuntu oza kwethu sihle isitabane esimele singadependeli kulabafana because ugcina ngosuku bayasiyuza badela konke umfana udela konke emefuna ukudlala esitabane udela konke yabo so ngathina sifunda ukuyimela sizamkele siqhenye ngezinto esizona ungalenzi iphutha lokuyisola into ngempilo ephilayo zamkele nje ukuthi wena uyilento eyiyona akekho futhi ozokushintsha ngisho president ngeke akekho umuntu ozokwenza lutho nje ngalento eyiyona kahle kahle wena uyimele futhi akumele ucabanga ukuthi kunomuntu ozokuzwela ngempilo yakho akumele uhlamba ngibona umgwaqo othi awushame leya gay no ngidabukile ngiyasazi story sami ngifuna ukunqoba nje ngaso sonke isikhathi ngifuna ukuhluleka empilweni ngiyakuzwa mina ngesiqhube mhlawumbe umuntu kukhona labantu laba abangayifuni yini mhlawumbe ufisa ukisho kumuntu othi yena nje isitabana akasifuni ayikho into engayixoxa naloyo mina side lami ayikho like serious ayikho into engayixoxa naloyo muntu because uyasazi story sakhe engafika ngithuke manje like esitolo nje la abafana lapho ababhemtsanga lapha ezitolo zo my friend fana kuyabuya kuthuka esitaba nisinyanya kabi where akhuluma shit ozothi yabona uyak-invite ku Facebook yakuchaza ukuthi uma wengane yakhe akekho ngicela uze uyayibona leyo nto ukuthi ufika wangehlisa isithunzi emini manje usufuna mina ngezendlini yakho mana so angikho into engayikhuluma nalabo bafethu nje into engasho siphumelana obala nekwisanganisa manje lokho ukuthi abantu unginyanya ngikwenzeni awungondle angondle ungibone emgwaqweni wanginyanya kwenzakalani ethinto yakho understand leyo nto ayikho into engayikhuluma nomuntu ongasifuna isitabane mina ngoba nawe uyasazi istory sakhe umbuzo wami manje ula uthi yini lese itabane lenza ukuthi ebusuku belilandele
ngicela ukuphendula ngegama elilodwa umuntu ozoyihlaziyela yena ndlela yakhe. Okay. Unale fridge angitsho endlini yakho? Yeah. Yes. Mawufika endlini yakho, ufika ulithinte la ngaphambili. Phinde ulithinte ngemuva uzawuzwa umehluko. Liyashisa ngala ngemuva. La ngaphambili libanda qa. Yona impendulo yami ayikho futhi into engizoyisho. Ngeke ngilokho ngichaza ke manje. Hayi, okay, ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa. Hayi, ngempela sitabane sophela inqumo zaso. So ayikho nje into ekumele ngisho la. Okay. Okay. Nginokuthi mhlawumbe uma kwenzeka mhlawumbe ngahlangana nezitorate lezi zitabane. Nginokuthola ukuthi sometimes nibuye nibe nokungazwani ninoto ezitabane. Yeah. Mhlawumbe yini lesuke ibangwa kakhulu. But sibuza into serious kakhulu uzongikhatha nanoza kwethu. Okay, into eyenza yonke leyo nto. One, sitabane asihloniphani, sibukelana phansi. Uthi mawubona esinye isitabane ubona ukuthi manje ubona umuntu ongamazi, ubona into ehlukile uyambukisisa umxosho uyamqhathaza yini ngoba phela lo muntu niyafana. Thatha ihug, chomo right nje nazana thatha ama numbers nibe right nixoxe. Sakho ubuhlobo. Yabona into ukuthi fana nesinye ngisibone emall lizo nje ngiyaqhamuka ngiyaphuma esitolo. Nje sophambana nje size siyangihlehlela. I was like, why wenza so? But nganqane ukumbuza ngayithulela ngahamba ngasho ukuthi no. Lento le angazi sithathana kancane lesitsho ethi mina ngcono kunosibani. Okay, ungangcono phathi egcina ngosuku nibizwa ngento eyodwa. Lamagama othuka ngawo nawe bayakuthuka naye bayamthuka. So asiyeke nje bafethu leyo nto nje siyafanana asike yabo sihlungumazana sisodwa. That's why nabantu bangaphandle bekwazi ukuhlungumeza labathi ba straight bengekho straight bekwazi ukuhlungumeza nabo ngoba nathi si weak. Foundation yethu ayiqinile because yazi ukuthi awukwazi ukumisa indle ingekho foundation. So ayikho lento. No, ngiyakuzwa. Mhlawumbe sesivala nje. Awi advertise mhlawumbe into ozenzayo noma mhlawumbe into ofisa ukuthi uzenze. Mhlawumbe uzoba khona umuntu ozothi mayibuka la athi mhlawumbe ufisa ukukusiza ngokuthi lokho okuthile othi uyakufuna akusize kukona. Mhlawumbe iziphi izinto okhona ukuzenza, iziphi izinto ofisa ukuzenza. Okay. Ngiyatholakala ekubeni uMC. It's either party seclubini noma events, menza ama events. But not emngcwabeni nkosami ngixolisa angikwazi ngiweak kakhulu. So I don't like mhlambe ngiyiphakamisa ngenza ngcono. Indlela engiweak ngakhona angikwazi ukuba MC emngcwabeni. But kukho konke ke okudinga uMC. Ngiyatholakala yes. Konke okuphathelene nobumnandi. Yes. Ila utholakala khona ukuthi akhona ubo MC khona. Yes. Ngiyatholakala ku Facebook ngoDanasol Anathi Sibiya. TikTok Danasol Slender by Nature. Yes. Yeah. Okunye engifisa ukwenza ke. No. But zokuzobonakala isikhathi masihamba but manje ngisastike kulento nokwenza acting if ngidinga umuntu kulezi zinto ze acting ngikhona ngiyasazi story sami nabanye bama podcast mabangidinga ngiyatholakala nje. No, okay. No, siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi seku right. Kubonga mina. Khanya ukuthi khona okunye ufuna ukuxoxa khona. Hayi. Right.